Sanibona makhuzwana. Ngabe ukhona uDlamini? Ukhona ungenela ngaphakathi. Okay. Ngiyazihalela mina. Hawu, ngiyazihalela mina. Hayibo baba, ushiya amakhekhe akhe eminyango. Buka manje impukane ezindizela ngakuwona. Impukane. Uthini njani mama? Ngithi mina mhlawumbe buye udle baba, ngoba kwamanje kunempukane. Hayi mama ngizoyipheka beze impukane ngilambe manje mina. Baba izwa ngami. Uzobuye udle. Oh, impukane. Hayi. Impukane. Okay. Max Makhosi madoda. Isangoma sokuqala siyinika. Uhappy bona namhlanje James. Hayi, ngumuntu ohlale neme vele mina Maxwell ijoy into zami. Ukuthi angifuni ukuyiveza la endaweni ngoba nijoyelana kabi. Dlamini. Wakwangena umuntu ekhanda lakho. Ungazi nokuthi ungene kanjani. Umuntu angene ekhanda lakho. Uyazi wena bengikusola ukuthi udla insangu kodwa manje senginesiqiniseko sokuthi udla insangu. Maxwell umuntu ungena kanjani ekhanda lakho? Maxwell iyeka insangu. Buyele sinempini bhuti. Cha Dlamini. Ngikhuluma ngomuntu eniqala nijwayelene nje. Ungaboni kwenzekalani. Bese ukuthi ngenye ilanga uvuka uthola ukuthi sesekhanda lakho. Jiki usenhlizweni. Musu uthi uyamcabanga inhliziyo isha ngenye indlela. Usemathandweni inkabi. Inkomani semathandweni. Lalelaka. Yabo yonke lento isho kumina oyichaza manje. Ithathe njengoba injalo uyoyichaza kuyena lo muntu wesifazane. Phekwakhe. Dlamini. What if lama feelings are one-sided njengombese wona osika ngacala elilodwa? Maxwell, what if asika ngapha nangapha njengenkemba? Maxwell ngeke uze wazi uma ungayi ukuyoyinaba lento uyindlale phe kwetafula lo muntu wesifazane. Inkinga ngiyamsaba Dlamini. Cause sabangane. What if yena akekho lapho? Ngithi ngiyamtshela lento kuvele konakala ubungani bethu. But what if ukulento nawe Maxwell okuyona kodwa uyasaba ukwenza umnyakazo ngoba umuntu wesifazane ulinde wena njengendoda ukuthi uqale. Maxwell ngeke uzuyazi lento uma ukuthi awuyi kulomuntu wesifazane uyonaba. Phekwakhe. Mhlawumbe uqinisile Dlamini. Uhlezi uyazi into engimele uyisho. Hayi phekwakhe man. Hayi ngokubona Dlamini. Ngiyabonga. Ungafa. Uhlelo lo kade ekhuluma ngaye. Hayibo. Wazi ngani manje mama? Mina baba, angithi bena baba ngiye ngimbone indlela ambuka ngayo. Uthola ukuthi bayasihlalele nje. Aw. Mina ngithi baba ngani kanti unkabu umanyonyoba? Mana mama. Senzani? Siyahleba? Uyazi kodwa ukuthi kumnandi kanjani? Hayi Makhuzwayo. Makhuzwayo ayikho into emnandi ngokuhleba. Makhuzwayo musu ungifaka lento yakho. Hawu baba, usungaze udinwe iphongo ukuthi sithehlebi kancane. Kancane. Uzongijoyina wena baba.
Chief, I know it's month end. We all have calendars. No, this day just keeps getting bad. Yo, I'm sure that phone doesn't even have medical aid. Maxwell, yini medical aid? Hawu ngiyadlala, hawu. Ngiyazi uyadlala but yini medical aid? Wait. Pockets broker. If you are new, registration only takes a minute. During registration, enter my promo code MDMJune5 to get 100% on your first deposit. Hey, Altrade. Altrade lets me open trades using the platform's funds instead of using my own. If the trade is profitable, I keep the profit. If it isn't, I don't lose anything from my own balance. This setup looks good. Let's try it. Yes! There we go. Just what I needed. It really feels like having a plan B in my pocket. Oh, and if Altrade isn't available, there's also social trading. You can copy trades from experienced traders and follow their strategies. And if you ever get stuck, the support desk is built into the app. Whether it supports your balances or withdrawals, help is always there. When you are ready to withdraw, it's fast, simple, and commission-free. And with Pockets Friends, your friends get 100% bonus, plus cancel loss up to $100, while you can earn up to $100 on your own balance. Click the link in the description, register using promo code MDMJune5, and claim your 100% first deposit bonus. And don't forget to verify your account, because verified accounts help protect your funds. And Pockets Broker uses 256 bits SSL encryption, the same security standard trusted by major banks. Pockets Broker is operated by Frontier Markets, an authorized financial service provider regulated by the FSCA. Kwangathi ulinde mina. Kwenze njani? Hayi, impela. Bengifisa lana. Bengifisa ukuhlawula uyamukela. Uthini? Uyamkela umethesele? Hayi, cha. Ngimbreak uvirgin. Ima. Uyamkela ubesele virgin. Hayi kusho ukuthi khona into enhle, at least endiyenzileyo. Jonga ndifuna inkomo ezintathu negusha eyi1. Hawu. Iyabi manje inkomo esithathu? Mapesika. Inkomo kamama, inkomo katata, nenkomo yobuntombi bukayamkela. But uyamukele bengahambi nje nentombi. Buti, leave it or take it. Hey, asambe gorgeous. Gorgeous. Zodwa kwenzakalani phakathi nokwenye? Man. Wathi kimona kwakuyinto osuku olulodwa. Nezathi manje? Mapesika. Uthandana noyamkela. Eqhubeka ebomini bami ayikufuni wena. And futhi babe ndinguwe. Bengike ndimbize ngongwenye. Bendizothi ngutata. Tata Zala. Hey, Maxwell, nama ngazi ukuthi le ntombi esengaba nazo ngayithola kanjani. Bathi
mhlambe ngoba ngihlale ngiyihewu. I think mhlambe ithanda indlela elichitheka ngayo ihewu. So uthi angibe yiMaxwell. Enti intombi zizothanda indlela engimaxa ngayo. Awuyena uMaxwell, uma kuswele. So mhlambe swelaka ukuze ingane izokuthanda. Come on dog. Serious la mfethu. Ngiyayithanda le Jeremiah. Hey, sisemathandweni sidlubula dledle somngoma madoda. Ubani lo okuchaza kangaka? Nah, secret. Secret. Ngiyaqala ukubona isangoma sihephu size siplashe. Yazi mina bengithi izangoma mazihephu ziyagida. Lalela, engikushoyo mina ukuthi phekwakhe. If ekuthanda good. If engakuthandi futhi good. Hawu man. Good noma engangithandi. Yeah, khona uzokwazi ukuthola iqiniso ukwazi ukumuvela komunye. Ubani lenikhuluma ngaye la? Isemathandweni indlondlo. Nobani? Ayapha kuyena uhlelo weMaxwell. Cause umdala. Umdala ukuthi ungaba ubaba wakhe. Baby, musukuthetha ingane izothuka. Oh, sorry baby. Ingane. Musutetile? No, siya practice. Aw, Maxwell. Kanti kukhulelwa isikhathi singakanani? Hayi angazi. Angazi phela ngikhulelwe mayo. Lalela, iadvice yami ithi phekwakhe. Baby, asambe, ngathi ngani sinyile. Hayi mahe umsukhuluma njalo ngengane. Hayi, mdala loyo. Mangamthathisi manje uzokhula ngeze. One day, Maxwell. So, uthani nomama? Uma wakho noNgwenye sebeyajola. Oh, okay. Uthani ngenhlawulo? Uzodwa wathi into eyenzekayo 1. Kayi1 leya. Manje sebeyajola. Hayi, Ebra. Bahlathwa nosamthanda mama. Cha bo. Uyazi ukuthi ubhlunga kanjani ukuthola ukuthi wenziwe isilima. Mfondini, nawe ubuthandana nomntakhe nje? Yamukela. Ayifani into eyifanisayo. Mina akase uqabule nje uqabula lokho. Ngalinda ngaze ngahlona noma wakho. Kanti una yini ungasulana nami kulento? Yewethu. Ufuna ndivelane nawe for obuvubo ongixela bona bokuba uhethwe i-ex yakho ukuthi move on. Azondiphambanela wena. Bantu besifazane. Ngeke kuba confirm. Uyazi ukuthi yini enye uyiconfirm? Yini? Isibhakela sami. Son, Bugs, mind your own business. Ungwenye usenkingeni man. Oh, hey, Ngwenye. Ubona isitolo sakho singakhulu nje. Ingoba nidawa ngesikhathi somsebenzi. Uba nodakiwe. We bhatata. Yazi, mhlawumbe isikhathi esiright lesi sokuthi nginake indaba zami. Angomyeke. So ngiyamthanda lo muntu. And ngiyasaba ukuthi uzonqaba siJoyce. Yini ezokwenza ukuthi anqabe?
What if angimsheli kahle? Awushele mina. Engathi ushela yena ngizwe. Sawubona Siphalaphala. Hey, ubiza mina ngesiphalaphala? Ha? No, angithi ngipractice ukushela. Manje ubona ukuthi ngibize ngesiphalaphala. Cha, angibizi wena, ngibiza yena. Oh, why ubuke mina? Hey, awusho. Awuzange yena usho wena ukuthi niyazana nale ntombazana vele. Ya ngishiye. Wake wayibiza ngesiphalaphala before. Cha, angikaze ngiyibiza. Oh, why uzoqala namhlanje? Hey, lalela wena. Hamba uyitshela lengane indlela ozizwa ngayo. Yekela uku-acta. Impilo ayiyona imuvi. Sanibona. Sho hlelo. Max, ngisacela ufike ekhaya namhlanje ntambama. Kunento engifuna sixoxe. Okay. So kube yimini oza kini? Ya, ngeke ngikwazi mina ukuza kwakho. Ngiyapheka today. Okay, sure. Unyekelani waphela bekuyilona thuba leli. Athi ngithi khona ufuna ukubusha, nawe uthi nami khona ngifuna ukubusha. Hlelo. Yazi nami khona engifuna sikuxoxe lethu. Hey. Yini lena kwawo manje futhi? Ngicela yazi ngisuke ngathuka kakhulu ngathi ngimemeza kwaSuzan. Hayibo Ntombi. Ndavakashela nguwe kwenzekeni? Ungumama. Kha kube ngumama for once. Yamkela nguwe owathathela umnyoko indoda. Wabaleka nayo. Ngoku uzothi manibe ngumama just because of izinto azikwambeli kakuhle. Kuba nothe izinto azindambeli kakuhle. Mama, ndize apha ngoba ndifuna sithethe silungise ubudlelwane bethu. Ubudlelwane bethu Yamkela. Yamkela nguwe owathathela unyoko indoda. Ngoba upho ubudlelwane uthetha ngapha? Okay. Mama, impazamo. Impazamo mama yenzeka noma kubani. Ndizozama ukulungisa izinto apha. So, yini la ufuna ukisho? Oh hayi no hayi. Qala wena ungixoxele ngokwakho. Wake waba sesimeni we umuntu oniqala nijwayelana nje. Ungaboni ukuthi kwenzekani. Bese kuthi ngelinye ilanga uvuka usesekhanda lakho. Jiki usesenhlizweni. Uma umcabanga inhliziyo ivele ishaya ngenye indlela. Yes. Ndiyazi ukhuluma ngani. Uyamkhumbula uSibahla? Lo ngathi umngane wami sesikoleni. Ya, ngiyamkhumbula. But ngicela ungitshele ngalo othiwa umngane jiki usuyamthanda. Oh, uyena uSibahla. Let me show you his picture.
Awu. Kanti umfana lo Sibahle? Yeah. Maxwell, namanje awukakayiyeki lento yakho ocabanga ukuthi ngithanda amantombazane. Yambona mhlanjani? Hawu kahle fihlelo. Ngabe ngiyindoda enjani hambe bona amanye amadoda uthi mahle. So ubufuna ukuthini? Hayi no akunankinga. Asibongele wena okwamanje. Okay, yeah. Azinhlelo. Ngizobe kubona ngisafuna ukuyobeka irice. Okay, sharp Max. Yeah. Hello. Do you think mhlambe awaba na ama feelings or mhlambe wazizwa ngathi uyangithanda? Yeah. Namanje I still do. You look like my father. And Angmas, but as somebody ufana now. So I've always had that connection now. Okay. I know sharp. Ngisawubeka rice. Okay. Sure. At least uzamile. Awufelanga phakathi inkabi. Fusa kwenye. Yebo, imphumela ayibanga mihle. Kodwa mina ngiyayiqhenya ukuthi uzamile. Awufelanga ngaphakathi. Imagine ukube uthulile. Wavela uyibona intombazane isithi imbefu nalomfana omusha. Bathi ibingeke yazi ngizizwa kanjani. Kodwa wena ubuzokwazi ukuthi usizwa kanjani ngaye. And ubuzoloku uyibuza ukuthi awu kodwa kube ngile. Awu kodwa kube ngile bekuzokwenzakalani. At least manje uyazi, iyazi, niyazi. Why mina izinto zami zingahlangani? Akunanqubekela phambili, kumile nje. Akulona iqiniso lawo Maxwell. Maxwell wawugcine nini ukuboleka imali noma ucela imali yokuthenga ukudla ebantwini? Ikhona inqubekela phambili Maxwell. Kungenzeka ukuthi incane kodwa ikhona. Incane la mina. Lalela Maxwell. Impilo ifana negame. Awukwazi ukuya phambili empilweni ungashintshanga indlela owenza ngayo. Awukwazi egamini ukudlulela ku level 2 usadlala ngendlela obudlala ngayo ku level 1. Kuzuye phambili fanele ushintshe ukwenza. Impilo injalo nje. Bathi kumina kusinda kwehlela. Kusinda kuyehlela ku Maxwell kuwo wonke umuntu. Akekho umuntu okulula kuyena. Awungitshele nje. Babegcine nini omahewu benobucks ukuvashela lapha kwakho? Akade bagcina. Ukucabanga why? Well, uBucks unezitolo ezimbili so uhleze busy. Mahewu na ubuya late emsebenzini. Abakuvakasheli hayi ngoba mhlambe bengafuni ukuba nawe. Ingoba impilo iye yabaphoqa ukuthi bashintshe indlela abenza ngayo izinto kuze bezoqhubekela phambili. Nakuwenelele lapho lento. Uma ufuna ukubona inqubekela phambili ngokusheshsha, shintsha indlela owenza ngayo izinto ngokusheshsha.
impetshisi madoda. Uyangihlohla uthi angihlwa noZodwa. Kanti uyathi ufuna wena sisathana. No. Uyena owayefuna mina. Eningakho bengiyimandla ekuthenini nihlukane naye. Oh, wakufuna wabona ukuthi ulale naye. Ekubeni wazi kahle singabangana. Impetshisi. Ube nganqaba. Wayezodlula ufuna omunye umuntu. Uyibona uyini? Uyibona uyihero? Uyibona wangiseza? Uthi nami vele kusize ngenqindi. No. Boss. Wama manje? Boss. Hayi, ngeke ngiseze. Kulungile. Oh, akusondele mina. Nini isilwane samhlola nisazi. Salo ngakhetha ukholo. Ngithatha isuku emfadweni. Fusek, hamba la. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba EasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click ilink kwi description uyidamzele. Hey, uqinisile mawusika EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela. Uyabona mawusebenzisa uEasyBet angeke amajita methi akuhlanganisa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18.